Nina bendlodle nophophe ekhanda kamenzi indaba olalelo umuntu omemeza athi yakhalela ukuthi igula likaJama lichithekile. Nina bakamputu bovu njengegazi, nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo limhlabe limbedule. Nina bentu lebantu ngodonga kwela iChobheka uZulu. Ngireporta bukhoma eMaskani ngihleli labafowethu nodadewethu engeke ngithi bavele ngeshiya ezidakamizweni njengoba nazi namhlanje ukuthi kunemarch enkulu elapha eThekwini ngoba kuyiziteti kahle kahle yilapho khona kuliwa nezimo ezenzakalayo ngaphansi kwezimpilo zabantu base South Africa. Namhlanje njengoba ngihleli nomfowethu uzoke Phawule yena ukuthi uthini ngalesi simo asibona senzeka ngabe uyalibona ushintsho lizokwenzeka ngabe mhlawumbe lento uyibuka kanjani na ngesingaye nje since umuntu ohlala la kunjani bafo. Yebo kuyaphileka bhuti unjani mfowethu? Hayi ngiyaphila mfowethu ngabe usuzwile? Hayi sengizwile kona kodwa ke akabi khona olubo lizoxakazisayo okwempilo yami. Hayi ngiyabonga mfowethu mhlawumbe uma ungaqala mfowethu uzisho igama umfoka bani lo uqhamuka kuphi nendawo wena kuthini ukuphawula kwakho? Hayi wangithinta hayi ukhuluma naye umfundo wakaGumede komalume nguphungula ngokuzalwa phansi le eHigh Flats eSouth Coast mabhenanyawo ugqwathaza kahle kahle ke kuyisi yabo bese kube komalume ke ngapha ePortshepstone ezimene izenzakalayo siyaphila ngoba sisemhlabeni sibonga inyama sivuka isahlangene nomphefumulo khona abangasaphaphami esukwini lanamhlanje so la into eqhamukayo engangiphathi kahle ngithi angithule ngibuke le ndaba ukuthi kumele makhambe nabo abantu bokufika hayi ayikho inkinga cha nami ngiyi-citizen yaseMzansi abahambe ngoba mhlambe kunje ukunye kwako nasempilweni yami kunjena nje mhlambe nabo banesandla yabo leyo kodwa mangakuthiwa sesibuyela emntwini lo yathi nje ubuntu bangempela mpethu bafike lana izinga leRand sengiya ngokomnotho ke manje izinga leRand beliphansi lana ama South Africans ayikho inkinga mfethu bangasho ukuthi abahambe kodwa nabo nathi hamba siye kwamanye amazwe ngeke kube mnandi nazi kwamanye amazwe bese sifika lapha sekuthiwa sambe ngeke kube mnandi uzozama yayibona leyo alright angiphikisani nokwenzakala njengamanje akwenzeke bafethu okwenzakalayo abahamba bafethu laba basuke ngempela ngoba balonile kona izwe kwenye indawo kanti kwenye indawo futhi bafinde balivusa bakha nemiqondo abantu bakwazi ukuthi baphaphame sina siyindle eminyama besidlelelana sodwa umona sibhekene kanje singakwazi ukucabanga sibambisane labantu babambisene bakwazi ukuthi baphumelele kuyimanje izitolo zigcwele iThekwini ibone ngazi ukuthi babusizwe manje ngento ebekade singayenza nathi sizwe limnyama uyayibona leyo manje lento isiyothinta phi ithinta lapha ka financial manje naphezulu eRandini laseMzansi alright lezi zinto abazenzayo ama fake obakushiwo benziwa izinto ezingekho kodwa egcineni liyasimama iRandi lomnotho laseMzansi liyanyuka liyaphezulu ngeni ngemsebenzi yabo labantu uyayizwa leyo nto enganguba njengamanje kumele mabahambe naku usuku la namhlanje kusuku labo lokuthi bahambe kuthulekile kukhwayisa kwenzeka lutho ngenxa yokuthi khona inani elishodayo elingekho labantu uyabona leyo nto kodwa nje emnyama mina into engayisho iyodwa thina sahlulo ukuthi sina bafethu sisebenzise senze ingqondo emali abantu beze ngengqondo emali la abazange beze ngokuzobulala umuntu abazange beze ngengqondo emali so manje bayenza ke manje imali ke yiloko lokho sekuvuka hayi kabi angisho ukuthi hayi kuyezwakala Gumede Qwabe but imarch le akuyona ayilwi nabantu bokufika ilwa nabantu bokufika abalapha ngaphakathi bengenawo amaphepha uyabona nathi masihambile semazweni angaphandle kunemigomo nemibandela esilandelayo ukuze singene kulawo mazwe lawo abahlali ke bakulelizwe kahle kahle ngokomthetho yona into abakhala ngayo leyo 2 ubale indaba yomnotho inkinga esinayo ngalabantu bokufika mfowethu abanezitolo la abanye babo ayababhenki bafanga ngaphansi kwamatrasi hayi so into ekhona vele leyo bafanga ngaphansi kwamatrasi babeka kulezi zitolo zabo kodwa ke imani economics somehow iyaflow somewhere uyabo because abantu abadayisa njengamanje abanamabhizinisi amancane abaphanda ba-order izitolo zalabantu ke sengikhuluma ama South African citizen sebe order khona manje ngithi babuye badayise iRandi lomnotho liyakhuphuka hayi ayikho inkinga mina ngithi kulungile abahambe nami angisayishaye ngabo kodwa
Yeah, bafo yazini enye into ama South Africans akhala ngayo. Athi awafuni yebo bakhona abantu bala eSouth Africa asebedependele ekuthenini badayise ngokuthenga ezitolo zabantu bokufika. But into okukhalwa ngayo kuthiwa akumele kuba ama South Africans adependela ekudayiseni ngabantu bokufika. Kepha abantu bakulelizwe kumele bebe nezitolo ezinkulu. Abantu bokufika bese bedependela kubantu bakulelizwe. Yeah. Ngicela ukuphulula imuke lapha. Lokho kade kwenzeke lapha nangu manje uma Dlamini usevula isitolo lapha. Ha umngane nami ngiyokweleta. Bawisana bodwa ingqondo abazange bayisebenzisa ukuthi babambisana. Ngeke uze uhambe uye lapha nesitolo salaba bokufika ufike uthi uyakweleta ungafa. Ngishot ngoshele nabakunini. Ngoba uyazi ubheka iprofit nebenefit yabo thina abantu abamnyama sizamile izitolo sawisana sodwa yabo ithina esidlelana sibambisana esisodwa sibe imbumba singabi imbumba ngomlomo uyayibona leyo masingabi imbumba sesisonke sibambisana nathi nje bahlelana sisana but mangaqhamuka umuntu ukujaje kakhulu nathi singanyomuleka la bafana yini inkinga alright ayisigaxele kanje uzani yesinithathe sihambe sonisiza sonibeka la nizoba right khona ufuna ukubuyela ekhaya alright qalise rehab kamnani pray hambe ekhaya kini fonela abantu bakini ngene kubanjisana sibe imbumba yoma kusakhona uzobheka omunye ukuthi wenzani nomunye wenzani akukho ukuqhubekela phambili labantu babambisene bayini yabo nasi sazi ukuthi si one nation but manje sinoqhekeko olukhona phakathi bafethu asiyekeni ukumonelana ayi mfowethu ayugeqa amagula mfowethu ayi uwena inkosi yabo ndoda bona ngiyona inkosi yabo hayi ukushanisa yini mfowethu wakhuluma mfowethu wageqa amagula usumba umgodo omkhulu osengafika emva kwakho usengayona ubuntu mfethu yabo mina ngisho lutho mina ngithuli ngiyabuka nje amandla ngithathe eside lamuntu abahambe labantu izinga lomnotho weRandi laseMzansi thula ulibukele emveni ukuba bahambile lizokwenza kanjani liyaphansi nibheke amacala kwajaku ukuthi abahambe nje ungani kungoba abanawo amaphepha engezi yeah so lokho mfethu iyona into efanele ngabe kumiwe ngayo ukuthi madoda enzana amaphepha ongenawo amaphepha yabo manje kubhanqwa nabanamaphepha kuthiwa bahamba ingoba phela laba bangenawo amaphepha babuka ngathi beqhube kakhulu ya kona ke phela nabo kodwa mfethu basazama mhlambe ke mfethu sezifa ngamvunyi kodwa kizambane lilodwa kushuthi uyazi Gumede ukuthi wena eGumede eQwabi uyazi ukuthi nje manje uma ungabulala umuntu ngeke iphela inyanga ungabanjiwe waboshwa ngoba une ID lana ama fingerprints wakho yonke into no home affairs ixhumene kodwa uyazi ukuthi umuntu wokufika ola ongenawo amaphepha engabulala umuntu kube nzima thatholakale cause iidentity yakhe ayikho lapha eSouth Africa ngaphakathi uthini ke ngalokho bafo ya kona lokho ngiyakubona yaqinisile ke ngalapho kodwa phela manje na ke izinto ezeyimani ukuba nje nathi safika kunje kuyacaca ukuthi namhlambe ezosho ngeke usakwazi yoma lifika nje izwi iqala lapha phezulu kupresident kwehla kuza phansi eParliament manje mase uyithatha isila ngalelu hlobo lolu hey ngeke ngathi usuyithathe ekugcineni eqaleni iqala phezulu president Parliament wa kuya phansi iqiniso waqale lapha uyayizwa leyo leyo manje mase uzoyithatha la akonakele la kube kakhulu kubi inkabe yami la and abantu abasiphethe bafo asibeze ukuthi bathini ngalenkinga esibhekene nabantu bokufika bathi asehlisa umoya bayangunda bashona le yabo it's rather than mfethu uhambe nomuntu ongenalutho kunokugijimisa imali phambili imali yahlulo baba omkhulu babeyijaga nabo bazange bayifica baze bashona phansi egodini engithi yabo yeah so manje ngibuka imali egijinyiswa kakhulu nosathane ke bafethina sabantwana bakaNkulunkulu sathane uthe bhe wabheka ukuthi uNkulunkulu ingane zaNkulunkulu ithandana kakhulu wathola uthini thanda imali wagxila emalini yonke into eyenzeka ngemali qala usathane nanga kubulala manje mina ngakuthiwa na imali Leon yeah bese so kunjalo bese abahambe labantu nathi kodwa ke ngoba sebesinikile istage somqondo so sala singene nathi etolo sibamba ama business ngale ndlela ade besibambele thina laba bangenawo amaphepha
ngizwa abangenawo amaphepha. Yeah, ayisibongile mfowethu Gumede. Cha bafowethu kube kahle ukuthi ngithi ngifika nje emaskani. Cha lapha ke isekhaya la bonke laba bayangazi la bekho ngangazi la. Kusekhaya. Mina eThekwini ngiyiswela indawo yokulala ngoba nginabafowethu kunodadewethu ngingafika ngicuphe la ngingafika ngicuphe noma phi la. Uyabona nje la ngilala nga4 duveti. Ayikho iduveti induveti ayangane yesinkwa seyingane zesikole. Hayi bafowethu sibongile ngicabanga ukuthi umfowethu ukhulume wageqa amagula ekhuluma naye ngohlangothi abuka ngalo njengesakhamuzi sakulelizwe. Yeah, nangephinde ngiphula ulimi. Cha phela nathi bafethu sihleli lana sihleli ngoba naka ave ukuthi inhloso yethu ngithi angiveze nje kuzwe lilonke laseMzansi ukuthi nathi siyalicela usizo ukuthi nisingenelele nisize la kufa abantu every day. Asisathandi kahle wena ungabona nathi siyathanda ukudla ukuhlala lana siphema ama drugs and vava. Asayithandi nathi leyo mpilo. Siyafisa ukubele emakithi sibe right. Uyabo ngendlela eright. But manje kunzima ngoba manje sine judgment. Sathiwe lana ngo-K fine sathenjisiwe wathi asivulelwani indawo e-rehab ngapha ngasemgababa somewhere indawo kanjalo. Thulakele emva kwaloko manje siqoshwa ngapha siswa lena ngathi ukuthi manje nathi sasinawo amaphepha. Amaphepha okuhlala. Nathi asisenawo amaphepha sesibhalise ukubhanqa konke ibinazo. Kuthiwani ke ngathi ke thina ehleli lana ke. No, ngiyacabanga ama drugs ave kuyinto eqala manje. Into eyaba khona ngisho nawo ubani obabomkhulu. Akekho ongazange adlule esimeni mhlawumbe esikanje. Okay, ake sithi weqobe mhlawumbe lo mbukiso yalo wakho ile video yakho izohamba mhlawumbe izibathinte abantu abangakwazi ukuthi nabo bebuye bezolakelela. Into engithanda mfowethu inkulumo yakho nje iclean indlela obona ngayo awujukujela umuntu ngodaka hayi siyabonga kakhulu mfowethu ngicabanga ukuthi nababukeli bayibonele ekhaya njengoba ngishila igama lami nguprofessor Ngwamkhize ngidabuka phansi kaNongoma esigodini sapho umthetho sohlangothini lakamandlakazi ngakho ke sengincenga Hayi siyoba ngena yabona nami ngiyaqhona nami. Osiya